uNkulunkulu ukubhala manazaleza. Ngibona umphumela kaMgobhozi emthandeni ebandleni inkosi yakagumela. Manazaretha ngesonto lesuka kulona. Bengithandazelwa lapha. Base kuzwana ukukhala uzima. Enami bengakwahlala ngibona kodwa ngikaze ngikuze lokho nje yokuqumayo. Begquma ekhaya. Wakhala isikhathi eside. Bangithatha ngabekwa la kodwa nje bangibuka ngakhala kathi uNyazi umsebenzi wakhe. Uthe kusenjalo wathi egcineni waphefumula kakhulu. Wabuzwa wathi ubani wathi nomkhokho ingane. Wezula sika 8 Shaka lombili. Ngangihamba noShaka. Njoba kumanje shembe ukhipha ikhonto emzimbeni wami. Ukhipha ikhonto uyayikhipha kabuhlungu. Bekuzima uthi ikhipha kabuhlungu umkhonto ukhipha ngawani. Mana ngizayithi wathi ngiyabonga. Wathi ngiswela imlomo ukubonga. Wathi uNkulunkulu uNyazi Lwezulu ubongwa ngani manazaretha. Wathi ngiswela imlomo ukubonga. Wathi ngqungqule eshamaphiko phekwe ekhala lemphefumulo. Wathi ushengo wayehlisa ikhala lemphefumulo. Walehlisa sasisejubeni kodwa walehlisa salibona silizwe uthi ushengo lehlisa ikhala lemphefumulo. Ngizobonga. Wathi ngiyabonga. Wathi lo mntwana lo ngikhuluma phekwayo. Samlindo engakazalwa lo mntwana. Wazalwa lo mntwana samqamba igama sathi intombi zophumelela wathi uNkulunkulu. Wathi ngani lentizende ngani yabekezela. Engani ngithathe kude ngithathe le iganini wadlamini ngayibuyisa. Ngibuyisa ngizothatha amacala. Wathi mndeni ambika nginayodo lo mntwana bengimakini. Wathi ngizobonga. Wathi ngiswela imlomo ukubonga. Wathi shembe ubonga wani. Wathi umntwana walo mntwana uma wakho wakakhanyile. Wathi ngoba sengiyishela ngizokwazi ukucela uNyazi bengakwazi uNyazi Lwezulu beka imali nginiki ingcolile ngangibulala abantu. Wathi lo mntwana uma walo mntwana uyagula uphethe inyawo. Wathi sizosinge nomuntu wami ucela uNyazi Lwezulu. Wathi lo mntwana akazona lekhala lemphefumulo. Lesamthuma akazona lekhala lemphefumulo. Ngoba umshuma majiya wamtshela lo mntwana. Wathi wathandaza ngoba umshuma majiya. Wathi ucela ukuthi uNkulunkulu akhiphe uMgobhozi imkhonto. Wayesecela lo mntwana wathi ucela ukuthi zonke insuku ezekhala lemphefumulo. Lo mntwana wenzile lokhu besika kude hamba ngenyawo ezekhala lemphefumulo usebenza. Wathi usebenzile. Wathi ngiyabonga ngiswela imlomo ukubonga. Ngicela ningibizele umshuma majiya. Wathi umshuma majiya ubhizi. Wathi batabami ngizama ihlungu bangithi ngicela ningibizele umshuma majiya. Wathi ubhizi. Wathi ngesabatha ngizobe ngiyikhulumela mina eMgobhozi njobe ikhulumela. Wathi ngizobe ngiyikhulumela ngizoyibongela mina uNkulunkulu uNyazi Lwezulu lezile. Wathi ushembe uNkulunkulu manazaretha. Wathi ushembe uNkulunkulu. Wathi ngiswela imlomo ukubonga. uNkulunkulu uNyazi Lwezulu into ushembe usuka kude abantu abamushembe kusuka kude naye. Ungithathe kude ushembe kade ngalinda ngane. Ngiyabonga manje inkosi kusenisibili. Sizulile lokhulumayo ngekuzalwa kwaNgcobo entabeni zaseshowe ngaphansi kwenkosi uMgobhozi. Njengoba batala inkosi ngilapha nami uNkulunkulu engithwalile ngithi batala sanzokuthula ubufakazi ukuthi lo muzi wasekhaya lemphefumulo umuzi ovele ezulwini futhi lapho uNkulunkulu aqoqele khona indini yethu yonke. Amen. Nami ngizokhuluma engakubonayo ngalo muzi batala benkosi. Ola ngicela uqala kancane emuva kancane ngoba khona ubethula kuphathelene nemuva lapho ngihamba ngiyonikelela khona imindeni yakithi eJudiya sazohamba siyoyigeza ekhaya. Amen. Sahambisa imbuzi kubaba eJudiya siyogeza imindeni yakithi kwaNgcobo. Sathi sizovonga kusasa abantu sihambisele izimbuzi. Kwaba nesibona sengasibona esungulele ngabona mina nomfowethu ongelamayo sisobhukwini lodaka olumnyama sibakhipha khona sibaqula sibakhiphela ngaphandle kodaka. Sathi mase siqedile ukwakhipha wase bakhona izwi elithi phendukani nibheke ngapha. Sathi masiphenduka sabona inkokoma emhlophe esaphezulu lokusubona amanzi evulela eshaweni. Lase lithi sihamba niyogeza lapha ngenza udaka logcwele umzimba. Sathi masibaqedile bakhipha sesihamba siyogeza kule nkokoma batala benkosi. Sathi masiceda ukugeza sesibahle nasisiphuma. Sathi siphenduka sibheka lapha ekade sikhipha khona laba ebesibadalwa odakeni lobhuku. Sabona kukhona ilungu elilodwa lomndeni eliselele sasingalibona ngesikhathi bakhuphula sala kanjani. Sabona sesiqhamuka lapha enkokomeni khona ilungu elisalileyo lapha elingaphumanga lapha odakeni olumnyama.
saphatheka kabi nomfowethu sathi awulona usaqala ngathi indlela yokubuyela emuva yayingasekho batala ukuthi sibuyele ukuphila leli lungu wasiphatha kabi lokho kodwa sasiqhubeka sathi ngoba sesiphumile vela into esizoyenza uthe ngosuku uNkulunkulu uNyazi Lwezulu uzovula lo muzi walapha ekhaya lemphefumulo ebusuku ngilele ngizokwangizela ngoba nami uNkulunkulu ngomunye wayenginemile ngabona umfula ngabona lo muzi ngabona umfula eduze kwawo udla eceleni kwalo muzi batala benkosi kwagcwele amanzi engathi amanzi emvula ayengathi ayadungeka ngathi mangena kulo mfula kwalothi wagcuma izinhlanzi phakathi emfuleni nginqaka lezi zinhlanzi ngiphosa ngaphandle komfula nginqaka lezi zinhlanzi ngiphosa ngaphandle komfula kwathi mase ngiphuma sengingasekho inhlanzi egcumayo ngase ngiphumela ngaphandle ngase ngihlangana neyodwa inhlanzi egcineni eyidlafazeke umzimba ngathi idliwe isilwane kodwa isilwane sangayiqeda nganqaka nayo le nhlanzi batala sengadlakadlaka ngayikhiphela ngaphandle batala ngase ngiyaphaphama ngathi ngakusasa ngifika la batala enkosi ekhaya lomphefumulo uNkulunkulu ezovula lo muzi kwase kufudumala ikekelo sengiphuma ngolunyawo ngithatha le bridge ngazi kulezi ndawo la niwelela ngapheshela ngase ngihamba ngiyakule bridge ngathi ngiyochitha amanzi ngangifika ngase ngibona lo mfulathi ngibona usuku lelo batala ngase ngishaya ubhalo ngethuba thawunako lo mfulathi ngikhipha kulezi zinhlanzi ebusuku ngase sengishothi batala njengoba leli lunga silokhu silibona linjena nje siyake size namhlanje wasibona izinto ekhaya ngathi ngithanda ungalungi wasaziba nje saziba nje sizingasanganalo lutho kodwa ngithenga ngesonto sihlangene nabafowethu sithe khuluma indaba lekhaya lomphefumulo ukukhuluma ngalo ngithi abafowethu uNkulunkulu wakho kwemndeni yethu yonke wayibeka ekhaya lomphefumulo asihambise ngisho iphanishi lemndeni uNkulunkulu akwazi uyifunza ake sihambe sihlanganeni madoda ke sithenge noma iphanishi sihambe sonikela lapha ekhaya lomphefumulo njalo hamba mesungulele ngayibona ngisekhaya kwangathi umuzi wasekhaya uyakhiwa uqasha ikontrakt ngathi uyakhiwa umuzi wasekhaya ngabona nenduna yendawo yangakithi kuyiyona emele laba bantu ngabona umuzi wakhiwa ngabona ugongo omdala ngasekho emhlabeni egcekeni ekhaya ehlele sangweni ngathi utshalile unomvila umvila uthela ubethi kwena unqwaba namathango ngathi uyopha izivuno esemini batala benkosi sengishothi-ke lo muzi batalosi ubalulekile uNkulunkulu ukhamba nawo ezulwini ilapho bekhona umndeni sicela uNkulunkulu asiphe amandla-ke thina siwumndeni wangcobo ukuthi leli lunga uNkulunkulu alenze likhulume unikelo sizoyenza alenze likhulume ukuthi lubani ukuze sikwazi uma sinikela unikelo uliqondanise nalo likwazi nalo likhululeke njengoba amalunga omndeni ayibonge Nkosi. Amen. uNyazi Lwezulu uNkulunkulu amen. Ngolindo kohlwa wakashabalala nesibongo somalume ngiqhambe eNyukhasela ngokomsebenzi ngila eThekwini inkosi engikhuleka kuyona uMakhulukhulu Hadebe bantwana benkosi ngonyaka odlule ngake khona nami la ekhaya lemphefumulo nginomfowethu safika siphethe isimayo senze iminikelo le izingane ezobe zicollector senza lo mnikelo sithe sesiqedile ukwenza lo mnikelo saphindela sa emakhaya kwahamba isikhathi ngathi ngilele ebusuku kwakhona ngikubonayo ngabona ngisebenza emanzini emngeni uthwela water ngathi ngilele ngisemsebenzini ngibona ngisemsebenzini ngibona amanzi engcolile kakhulu kunezingane engenayo kulamanzi engathi ziyayibhukuda zincane nje amantombazane nabafana ziyangihleka mangithi ngiyayikhuza ngize ngisho ukuthi ngizoxoshwa amanzi angcolile nomakhelwane mase ngiyenza ngizomisa kanjani ngithi ngiyaphenduka futhi ngabona amanzi sehlanzekile kakhulu ingane seyiphuma seyijabulile khona ngabe sengibuye umqondo emva kwesikhathi ukuthi kusho ukuthi yamnikelo le ngafika ngayenza ekhaya lemphefumulo ngithi nje bantwana benkosi angisho nami lokho ngiqinisekisa ukuthi nonyathelile la ekhaya yazi ukuthi unyathele ezulwini unyazi uNkulunkulu amen. okhulumayo uzitheni isithole wakumede impendli sabele sezulithempele inkosi lakithi unqamalala usimbiwe amen. Manaza samahle ngizophamisa okukhulu bukaShembe noNkulunkulu ephameni lamanaza ungcwele bakhe amen. Uma obaba besakhuluma nenhliziyo sikhuluma ngokukhulu bukaShembe mina ufakazi oloko asebekushilo njengamanje njengoba ngisuzweni lakithi empendle phansi kwesabelo sezulithempele ngizovuma ngizofakaza ngoNkulunkulu bukaShembe ezweni lakithi nasezweni lonke lonkana amen. Njengoba obaba bekhuluma bethi ubaba uNyazi Lwezulu akazivezi uma evela uvela ngesiqu somuntu yebo kunjalo ngufakazi inkinga ziyenzeke emhlabeni nasezweni lakithi nasezweni lonke kodwa ushambe mesevela uvela ngomuntu omaziyo nongamazi nombonile nongambonanga bese kuvezela ekukhombisa ukuthi yena uNkulunkulu bakhe bekungakanani kubona nanamanje sekukhulu futhi ngithi kushambe makasigcineke asilondoloze uma wamufikile ngesibonakaliso eyinkingeni besinazi ekhaya
sicela uShembe asisize njengoba semsizile yaphinda size nabanye wathi inkinga zikhona ziyenzeka kodwa mina sengivukile uShembe sengizwile konke lokho nicelayo kuzokwenzeka kwaphela izinyanga ezimbili noma eyodwa wangitshela ukuthi yini ezokwenzeka emakhadini ami noma ekhadini lami okumnikelo wokususa lezinyembezi enginazo wathi kodwa kuleyo mnikelo ngicela ungithengele amatshe omcako namathayi lapha ekhaya kube kuhle konke kuzoqhubeka kuShembe uNkulunkulu ubufakazi bonke uNkulunkulu bukaShembe mina uqobo namathi ngiyabonga abagcotshwa bami ngibonga nomkhokheli nabafowethu engihamba nabo manje uziphakade amen mina ngiqhamuka epokomeni eHawiki ukuba ngize ngibe la ayazi angizazi ukuthi ngize kanjani ngoba bempatanisa ngaze ngathi enganeni yami ukuthi mina ngizohamba akuhambe walophelele umsebenzi mina ngeke ngikwazi ngoba manje uma ngempela sihamba sonke nizodlala wathi ngeke ma asihamba ngathi mina ngaqala ngathi ngibeka ngihamba wena izolo ihamba ingane uyokhipha imali ubaba wabo ashiyela yona uma ingane ngisahlezi ngithi uNkulunkulu kaShembe ngizohamba lapha ingane zami zizosala zihle Ekhaya lemphefumulo ma ekhaya lemphefumulo sodala singane ngizobuya sengizingane imfonela ingane isesebhenki ithi ma awukazi uzuyibona imali la hayi ngithi mina kahle bosi athi ngiyatshela wema awukazi uzuyibona imali uphiwe imali uthola ukuthi uphe enye imali ngaphezulu kwemali oyaziyo wena ukuthi uyathola kaToyota khona imali efaniwe nje imali inkulu ngathi mina mntanami office mwayo kwenze konke yabona ke manje sengiyasukuma ayini ebusuku sengile sesibhalishe yonke into isimali sesibhalishe konke ngibone engathangazi laphaya ngazi basezumeli kuphi kodwa nje bekhona abantu laphaya kodwa ngathi abantu basemhlabeni angibona ngibamhlophe ngibona khapha ubaba uNyazi abantu basezulwini uNkulunkulu lesize kuye mayiqhamuka ubaba uNyazi sihlezi nalabo mama lama angigqokile ngomhlophe ngifana nawo nje ngizigqokele ngigqokele ufike abantwana basezulwini wangithi khanku njengengane wangiphatha kanjena nje njengomntwana ngase sengibona ukuthi ayingeke la ngakasaba ngaba ngokushokela nje okukhulu ngathi uNkulunkulu wami ngoba ubaba nje lona wahamba nami wadilaya nje isikhathi eside engibambe kanje njengengane ngase sengiyabona ukuthi kulaba abanye odadewethu esinabo nabafowethu akukho mnandi sekuvuka lezizwe yasemhlabeni ukuthi wonjani lo obanjwa kanjena uNkulunkulu bantwana basezulwini ngithi uphelela umntana uphelela umsebenzi ingane yami endala igqoka ijazi umsebenzi ayitholi lo nje wafika nje wathi umsebenzi uphelile hayi bongathi mina bosi wathi umsebenzi uphelile ngiqoshiwe ngithi namhlanje kuphele konke lo uma usiyani ngilake ngizokwenza konke ngoba imali nifakile lapho sisenizweni amen